Lezi indaba zehora lokuqala sokwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emininjeni. Making sure that people are safe, they travel safe, but again to make sure that people enter our country with illegal documents. So uqalile ukwanda umthamo wezimoto emgwaqweni eminingi njengoba ke abakade besemaholidini sebebuyele emva kwezinye ke sevimba umgwaqo ke sekushaqwe izimoto kanye nabebezama ukungena ke eNingizimu Afrika bengenawo kamaphepha eincwadi ke ezibagunyaza ukuba kuleli. The case has now been postponed to the 22nd of January. Selihlehlisele kumasingana mhlazi ngamashumi ke nambili icala elibhekene ke nabasola kabahlanu okusolwa ukuthi bahlobene necala lokudubula kubulawa ke abantu endaweni yokucima ukoma kwanoxolo eBekkersdal ngozibandlela. We have called for the sitting of the UN Security Council and we are looking forward to the meeting this afternoon. Umkhandlu wezokuphepha wenhlangano yezizwe kulindeleke ukuthi ke namhlanje ubhunge ngesenzo ke sokugasela kwelasemelika eVenezuela lapho ke efike yashaqa khona ke umengameli ke wezwe uNicolas Maduro kanye ke nowakwakhe. Ungqongqoshe wezobudlelwane ke namazwe omhlaba kanye ke neqembu EFF bafuna ukukhululeka ngokusheshsha uMaduro. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Uyaqhubeka nokwenyuka umthamo weimoto emgwaqweni ke emkhulu njengoba ke amaholiday kasehlobo esephelile kanti ke intatheli yezindaba ze-SABC uCalvin Dludla usihlanganisele lo mbiko. Sise-Grasmere Toll Plaza njengoba uqalileke ukwenyuka umthamo weimoto emgwaqeni uzokhumbula ukuthi iningi labantu liphuma eindaweni ezehlukene njengoba belisemaholidini kanti manje selibuyela ke esifundazweni iGauteng. Sike saqala eDiehoek lengase Hitleberg nalapho sibone khona ukuthi ke izinkumbi zabantu nomthamo weimoto ophezulu usuqalile kuleya ndawo. Amaphoyisa ke akhona avimba imoto kodwa ke manje ngizokhuluma nabagibeli kanye nabashayeli abazosichazela ngohambo lwabo. Mama sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Kuyanijabulisa ukubona amaphoyisa emgwaqeni? Siyajabula kakhulu ukubona amaphoyisa because sifila siphephile and then nabantu ababuyayo or abahambayo la eGoli eValley baya eGoli sicela ukuthi bangaphuzi mabadriver bangasebenzisi idakamizwa and then badrive right ngespeed esi-right. Udriver kahle ubaba yena? Ubaba udriver kahle kakhulu siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ake ngimfake naye umshayeli but thank you very much ngesikhathi sakho. Uyasho sesukuthi udriver kahle amaphoyisa no complainer ngendlela odriver bayiphatha ngayo. Kungathini ukuphawula kwakho njengodriver? Sabona but kahle manga driving kuya nge-speed limit. Amabhodi akhona endleleni ayakutshela hamba nge-60 uhambe nge-60. Mabathi hamba nge-120 hamba nge-120. Ungandluli ngoba kunebanga why bayithi uhambe ngespeed leso. So ngizothi kuma driver wonke ngicela sihlonipheni kuphela ama restriction wasendleleni. Sibonga kakhulu ke ubaba lo okuyena oshayela imoto uyachaza ukuthi uphumulile futhi unxusa abanye abashayeli ukuthi ke bashayele ngokucophelela emgwaqeni njengoba uzokwenyuka ke umthamo weimoto ke kanti sizolokhu sikanise njalo eindaweni ezehlukene khona le koDiehoek koPhumlani nakhona la koGrasmere. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGrasmere. Sekuboshwe abantu abebezama ukungena kuleli ngokungemthetho kanye nalabo izimoto zabo ezingekho ke esimeni sokuba semgwaqweni onguthela wayeka uN1 phakathi kwaseMusina nasePolokwane eLimpopo njengoba ke amaphoyisa ebambe izivimba mgwaqo. Kubanjwe izivimba mgwaqo emgwaqweni uN1 bude buduze nomngcele iMusina ukuqinisekisa ukuthi abantu abaqhamuka kwamanye amazwe ikakhulukazi eZimbabwe abangena kuleli banazo izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli. Ukhuphukile ke umthamo wezimoto njengoba abantu bephindela emsebenzini emva kwamaholiday asehlobo. We have a roadblock that is stationed here not far from the border. The main reason of those roadblock is to manage the volume of traffic that is coming from the Beitbridge border heading to the southbound, and we have also divided this roadblock into two sections. We've got another one at the toll gate so that we anticipate anything that is illegal. Remember, at this time of the year, we normally struggle with the people that are coming from Zimbabwe entering the country without proper documentation.
amaphoyisa omgwaqo athi enza lezi vimpa omgwaqo ukusiza abantu ukuthi bafike ezindaweni abaya kuzo bephephile. We are just mainly here to assist people as much as we can to make sure that they get any assistance that they can, because remember, some of the people they are on medication, so our health system is also on standby for everyone who's sick, who needs medical attention. We are not only focusing on the fitness of the vehicles only, we are focusing mainly on everything, making sure that people are safe, they travel safe, but again to make sure that people enter our country with illegal documents. Kuboshweke ababili abasola ngokusiza abangena kuleli ngokungemthetho emngceleni iBeit Bridge. Kusenjalo naKwaZulu Natal iziloke zingena keziphuma izimoto emgwaqweni omkhulu N3 njengoba iningi lezivakashi sezibuyela ke izifundazweni ezahlukene ngemva kokuchitha amaholide. Iziphathimandla zezomgwaqo zithi yize umthamo wezimoto onyuka emgwaqweni zimbili izingozi ezidlule nemphefumulo. Abashayeli bathi ukubonakala kwamaphoyisa omgwaqo emgwaqeni kuyasiza. Kwenza umehluko omkhulu kusenza sibe safe kwakhona amaphoyisa emgwaqeni. Abanye abavakashi abavakashela isifundazwe bathi amaholide abe mafushane kakhulu. I think after a holiday you need another holiday to recover. Abagibeli sebenxusa abashayeli bezimoto ezithwala umphakathi ukuthi bashayele ngokucophelela. I-N3 toll concession izwakalise ukukhathazeka ngezingozi ezenziwa izimoto ezithwala umphakathi okukhona namatekisi. Nje ukuthi bazinakekele bahambe kahle, drive safely, bangajahi ukuze bazofika banakekele nabanye abantu abahambayo estradeni. Ikolo sezovula so earlier vacation siphelile. Kusukela ngosuku lokuqala onyakeni baningi abashayeli ababanjwe bedle amanzi amponjwana. Looking at the statistics over the weekend, over 300 people were arrested drinking and driving in the province of KwaZulu-Natal. So we are still going to carry on with those operations just to bring awareness to the people and to advise and to give them education as to drinking and driving does also contribute in our fatalities in the province. Abezinhlaka ezibheke ukugcinwa komthetho sijutshwe ezindaweni ezahlukene ku-N3 ukuqinisekisa ukuthi izimoto zihamba ngendlela futhi kuphephile ukusebenzisa umgwaqo. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Selihlehlesele uMasingana mhlazi ngama-22 icala elibhekene nabasola abahlanu okusolwa ukuthi bahlobene necala lokudubula kubulawa kwabantu endaweni yokucima ukoma kwaNoxolo eBhekesdal ngoZibandlela. Okhulumela amaphoyisa eGauteng ubalula ukuthi kuzobizwa ofakazi abazohlonza ukuthi ingabe labasola abahlanu abasolwa ngokudubula ababulala abantu endaweni yokucima ukoma eBhekesdal ngoZibandlela yibona yini abayamaniseka kuleli cala. We cannot talk more or divulge information about our eyewitnesses, but we can confirm that now we've got eyewitnesses that will be pointing the suspects. Umasondo uphindwa ukuveza ukuthi kuzohlonzwa nezibhamu ezingekho emthethweni ezitholakala kulabasolwa. The case has now been postponed to the 22nd of January. So these suspects today, they appeared for possession of unlicensed firearm and ammunition, as well as being illegal immigrants. During the shooting of Bhekesdal, the pistols were used and an AK-47 was used. Hence, we suspect that they might be the suspects or the people that are responsible for the shooting in Bhekesdal. We have also sent those firearms for ballistic tests to establish if these firearms are linked to other serious and violent crime, including the one of Bhekesdal. Inkantolo yaseWestern Area isihlehlisele umhlazi ngama-22 kuMasingana icala libhekene nalabasolwa. Umkhandlu wezokuphepha wenhlangano yezizwe kulindele ukuthi ke namhlanje ubhunge ngesenzo sokugasela kwelaseMelika eVenezuela lapho efike yashaqwa khona ke umengameli wezwe uNicolas Maduro kanye nowakwakhe.
Amazwe komhlaba ayavungama ngokuhlasela kweMelika eVenezuela. IColombia isekelwa yiRussia, iChina kanye neNingizimu Afrika ikhuthaza ukuthi kubeke nomhlangano ophuthumayo ukubhungela lolu daba. Umengameli waseVenezuela uNicolas Maduro kulindele ukuthi aveleke phambi kwenkantolo eNew York namhlanje kulandela ukushaqwa kwakhe ngamasosha aseMelika. Ungqongqoshe wezobudlelwano namazwe omhlaba Ronald Lamola kanye-ke neqembu EFF bafuna ukukhululeka ngokushesha uMaduro kanye-ke nonkosikazi wakhe. As the government of the Republic, we were taken aback by that posture of the US because it is in violation of the UN Charter. It is in violation of the territorial integrity of Venezuela, and it's in violation of all principles that should govern respectability of sovereign states. The EFF wants President Maduro to be immediately and his wife immediately released without any further delay. That's number one. Number two, we're hoping that the UN Security Council takes an informed decision, and the veto powers that we've always complained about as the EFF, calling for the radical transformation of the UN Security Council. We're hoping that the veto powers that the US has are not going to overturn the decision that will be taken by the UN Security Council at the meeting that will be held later today. When I arrived there to that tent, one lady was sitting, they were busy attending that lady. Umndeni wesinye seyisule esishoneke ngemva kokulinyazwa umphezulu ngesikhathi kubanjwe umcimbi Troop Festival eSedech eNorthwest ukholelwa ukuthi lesihlakalo ngabe kazange sibe sikhulu kube izikhulu zathumela kabezimo eziphuthumayo kanye namaphoyisa ngesikhathi. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi so uqalile ukwanda umthamo kawayimoto emgwaqeni eminingi njengoba bekade besemaholidini sebuyele ngemva kwezinye zezivimba mgwaqo njengoba sekushaqwe izimoto kanye nabe bezama ukungena eNingizimu Afrika bengenawo amaphepha noma izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngomnjalo bazo. Umndeni wesinye seyisulu esishoneke ngemva kokulinyazwa umphezulu ngesikhathi kubanjwe umcimbi iTroop Festival eSedech eNorthwest okholelwa ukuthi isehlakalo ngabe kazange sibeke sikhulu kubeke izikhulu zathumela bezimo keziphuthumayo kanye namaphoyisa ngesikhathi. Kanti kulesigameko okushoneka abantu ababili kwalimaleka abangaphezulu kwama50 kwashintsha isimo kusomcimbi wenjabulo waba usizi. Bekumnandi kudelile kucula kudanswa ngaphambi nje komzuzu wokugadlwa kumphezulu. Umcimbi obanjwa minyaka yonke eTroop Festival uphele kabuhlungu emndenini emibili. Uthi ngesikhathi kugadla umphezulu bawele phansi bonke bebengazi ukuthi kwenzakalani, uthi bamphuthumise emtholampilo kodwa kumenele endleleni. Umndeni ukholele ukuthi ungabikho kosizo oluphuthumayo kulomcimbi yikhona ukholele kushoneni kwabantu. Uthi kungani umasipala ungenzanga okwanele, uthi kuba kukhona kwabazimo eziphuthumayo bekuzosiza kakhulu. Kulimala abantu abangaphezulu kwama50 emva kokulinyazwa umphezulu. Imeyo umasipala uGeorge Manyike naye obeyingxenye yomcimbi uthi umasipala uzokwenza konke okusemandleni ukulekelela izisulu. When I arrived there to that tent, one lady was sitting, they were busy attending that lady. And then others were just sitting down. Then when I go back to the tent, because the rain started to fall again, and then it's where the people started falling down. Iziphathimandla ke sezinxuse izakhamuzi ukuba ziqaphele uma kushintsha isimo sezulu ikakhulukazi uma zibuthane ngaphandle. Umphakathi ke uzilile emva komcimbi obekufanele ube ngowenjabulo. Iziphathimandla zitheleke ejele eSt Albans eGqeberha eEastern Cape ungazelele umuntu ezashaqe inqwaba yezinto ezingavumelekile. Ukhomishana kwezamajele uMakgothitho Bagale usesoleke izisebenzi zejele ngokuba nesandla ekuphuleni kwemithetho engenisweni kwezinto ezingafanele ejele.
Leli jele iSt Albans lingamanye amahlanu ezweni lonke abekwe eqhulwini ngenxa yokuthi lihlala iziboshwa eziningi ezinodlame. Ngesikhathi kugaselwe kulo kungazelele kutholakala omakhalekhukhwini, imali kanye nemithi engagunyaziwe ezitokisini. Ukhomishana wamajele uMahoti Thobagale uthi ukukhathaza kakhulu ukuthi lezi zinto zingene ngosizo lwezisebenzi zangaphakathi ejele. These are standard operating procedures that our officials and officers are supposed to adhere to. They are standard. That's why when one finds this type of transgressions taking place, one gets very upset. So we'll have to find out which officials are involved in this and we'll have to charge them. Kulo mkhankaso iziboshwa ezinye zitholakala ezinokudla okungavunyelwe ukungena ngaphakathi. UThobagale uthi lokhu kukhomba ngqo ukusebenzisana phakathi kwabasebenzi basemajele neziboshwa. We are busy with upgrading the integrated security system at St Albans. The center or the management area received scanners. It has been 2 months now that these scanners, new scanners, were delivered, but the scanners are not commissioned. So when I ask why are they not commissioned, I'm told it's because they are still waiting to train officials and all that. For me, it's just an excuse. Umnyango ususungule uphenyo lwangaphakathi oluzobhekana nezaphulamthetho ukuze kuqondiswe izigwegwe kwabathintekayo. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu unganyakazi. Bukeli usale kahle.